Sasho sangena necapha, sangena singasangqongqozanga nohlelo lwakho oluyintandokazi Ekhaya Jikelele. Sivukile ke sila. Ngiyazi ukuthi abanye basatabuluka, Nkosi yami, bayayencenga, abanye bakhala ngokuthi hawu, angizwanga i-alarm, yazi ikhale ngizumekile. Lalela ngikuhlebele, vele uthela amanzi endishini bese weqa nje kanye kabili. Hawu mntakama, wena uzobe usufana nogezile. Shona khona usuyobona kahle usubuya ntambama. Igama lami nguNoxolo kaMtshali Mwali, sikuphathele konke ungafisa ukukwazi, indaba ezemidlalo njalo njalo. Kanti angihambi ke ngedwa, ngihamba naye ikholosa wakwaLubisi uMadlongothi. Yebo makoti. Unjani? Ndiyaphila, njani wena? Ngiyaphila nami. Hawu, cela uze usigodizele apho upheka into evutshiweyo. Lalela, mase ngishaye nje nafuneke wazi ukuthi hayi, Andifuni noba ube sekitchen, ndikufuna eziko. Eziko, no, not kitchen. Ndikufuna uphethe iintonga, ucephula, uvuthile umlilo. Makoti, sithembe Into wena. zami lezo. Litshilo igwijo, masibhotise kumakhaya ngamakhaya enibukele nikuzo. Ngoko ke sivula inkqubo yangolwesine ezinsukwini ngethemba lokuba kule nkwanca nizithe wambu ngeedyasi enizigubhulule ezityesini nezashiywa kaloku ngobawo omkhulu. Ndixela oDlamini, oontlanu, ozikhali, amaqwathi, oohlathi, oorhadebe, oofaku, ootshawu, oobhele, ndingabalibali kaloku oDlongothi. Kwinkqubo ke namhlanje siza kuwe ekhaya singalambathi, siphethe uthotho lweendaba eziquka umba kaSASSA e-KZN, izikhukhula ezixakileyo phantse kwilizwe liphela, imidlalo ye-PSL ibiqhubeka phezolo nokunye ke okuninzi. Wena nje hlala uthi zava ubukele inkqubo yakho oyithandayo. Ndim lo ukholosa kaLubisi uNonkanyezi, ndinguMadlongothi Maziphu Mamshukuma umazondwa ngezinto zakhe. Masitshaye iqhuma. All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. Iyaqhubeka namhlanje indibano yeqonga lepalamente elenziwe ngabathunywa abavela kumazwe eBRICS. Le ntlanganiso ke iyakuthatha iintsuku ezintathu. Sandele kwelamathongo esishoshovu somzabalazo u-Aziz Pahad beseneminyaka engama-82 ubudala. Kanti-ke wake wasebenza njengephini likangqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude, ngila Ekhaya Jikelele. Keep watching Ekhaya Jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Lithe selizilahlile kunina izolo kwangena izindaba ezithi enye yey'ngqalabutho ze-ANC u-Aziz Pahad isidlulile emhlabeni. Umzuzu wayo wokugcina ufike isemzini wayo eGoli ineminyaka engama-82 ubudala. UPahad wabe eyiphini likangqongqoshe emnyangweni wezobudlelwane namazwe omhlaba phakathi kuka-1994 kanye no-2008. Waphinde waba yilungu lephalamende phakathi kwayo leyo minyaka. Kanti-ke wafulathela elakuleli kungakapheli noma kungakapholi maseko nje kuphothulwe icala eladuma nge-Rivona Trial lapho kwagetshwa khona udilikajele ezinye zezigayigayi zomzabalazo okukhona kuzo ubaba uNelson Mandela, ubaba uGovan Mbeki kanye nobaba uWalter Sisulu. UPahad wabuya ekudingisweni ngo-1990. Indibano yeentsuku ezintathu yeqonga lasepalamente elihlanganiswe ngabathunywa abangaphaya kwama-200 abaphuma kumazwe eBRICS iqalile phezolo eKempton Park eRhawutini. Le ndibano ke ivulwe ngusekela mongameli welizwe uPaul Mashatile kwaye kujonge ukuba onke amazwe eBRICS omeleze ubudlelwane bawo kunye neendlela zentsebenziswano. Ngesikhathi kuvulwa lo mhlangano, iphini likamengameli wezwe Paul Mashatile litshele izethameli zawo ukuthi izwekazi i-Afrika likulungele ngokwanele ukubamba iqhaza eligqamile maqondana nokuhwebelana kanye nokufukulwa komnotho ebalazweni lezimakethe zomhlaba. Africa is moving towards a single African market. All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. We are well on our way to creating the world's largest free trade area. Kepha-ke umholi we-UDM ukholwa ukuthi udaba lokuhwebelana okungenambandela kumele lucutshungulwe. Well, the issue of currency is still needs to be debated because One mustn't just get too excited by mere statement, rhetoric statements, because look at who are we trading with? What is the outside world doing out there? Kusenjalo, elinye lamalungu amasha enhlanganweni yeBRICS nokwi-United Arab Emirates lithemba ukuthi lizoba nomthelela omuhle kulenhlangano. We see that by joining BRICS, there is great value that we can add when it comes to playing a role where we promote the issue of peace, the issue of coexistence, and the issue of understanding the role and accepting that each community and society and nation should enjoy that prosperity. Kulindeleke ukuthi kusasa amalungu esishayamthetho seBRICS adingide ngeziphakamiso okuvunyelwane ngazo emhlanganweni wenyanga edlule, okufaka phakathi udaba lokuhwebelana okungenambandela kanye nenkinga yokuguquguquka kwesimo And former sezulu. Speaker of the National Assembly. Ukuqinisa ubudlelwano nokulandelela ukusebenza kwey'nhloko zembuso emazweni eBRICS ngenye yezinto eyiseqhulwini engqungqutheleni yesishiyagalolunye yosomlomo emaphalamende emazweni eBRICS. Le ngqungquthela eqale izolo ihleli e-Emperors Palace eGoli. Inhloso yesigcawu sephalamende ukuqinisa izinqumo nezivumelwano ezathathwa engqungqutheleni eyayibanjwe izikhulu zamazwe omhlaba eBRICS ngenyanga edlule. The legislature and parliament has a responsibility to ensure that all parliaments are empowered enough to ensure that the heads of states Izingxoxo ezithinta ubudlelwano bezohwebo, ukuthula nezokuvikela, ukuguquguquka kwesimo sezulu kanye nokuthuthukiswa komnotho zizoqiniswa futhi zidingidwe kulezi nsuku ezimbili. We are playing host to global leaders of our legislatures to come to our country and map out some of the enablers of implementation of those key policy decisions around BRICS, using the legislative power of parliament to create enabling infrastructure. UGeorge uthi kugxilwe kakhulu ekuqiniseni ukusebenzisana kwamazwe omhlaba kanye nezithunywa zephalamende ukuze kuqinise ubudlelwano beBRICS neAfrika. Amalungu ephalamende kanye namalungu avela emaqenjini ahlukene ezombusazwe ahambele lingqungquthela. This paradigm political shift, which is currently at play insofar as the growth of BRICS is concerned, does require closer inspection to ensure that whatever is happening is above board, legitimate, and so parliaments need to strengthen their own internal mechanism. It's a progressive platform which must be encouraged, because in the original conceptualization of BRICS, it must not just be government to government relations, it must be people to people relations, parliament to parliament. There must be many other activities as well that are promoted. Would like to see a strengthening of the forward movement and growth of the BRICS community so that we are able to uplift the conditions of the people of Africa. Mase kuphothulwe konke kwavunyelwana kuzocikicwa isivumelwano esibhalwe phansi. Isebe lezolimo kwiphondo lentshona Koloni lithi uphando lwethutyana lubonisa ukuba umonakalo obangelwe zizikhukhula uza kuxabisa i-1.4 yezigidi zerandi. Isifundazwe sesihlaselwe izikhukhula ihlandla lesibili enyangeni ezedlule. Kushone abantu abayi-11, kuhlanganiswa nezingane ezine. I-Western Cape isifundazwe esinezithelo eziningi nokudala amathuba emisebenzi kudlondlobalise imboni yezolimo. Njengoba uphenyo lusaqhubeka nje ey'ndaweni eziningi kungakangeneki, le mboni ingase ilahlekelwe imali eningi. The Western Cape is responsible for 55% of South Africa's agricultural exports. So this certainly will have a negative impact. We also, our economic modeling shows that if you have a 5% growth in exports, you create 22,000 new jobs. Amadamu agcwele ayaphuphuma. Kubukeka sengathi isimo sisazoba nzima kakhulu. Also in the Botrivier, the Grabouw area, Villiersdorp area, we believe there's quite a lot of damages to infrastructure, but we trust that the damage will be limited just a small area in that specific district. Ukuguguleka komhlabathi kusazoba nomthelela ongemuhle ezitshalweni. Izikhulu zikahulumeni wesifundazwe zidingida izindlela zokuhlenga inqalasizinda. Second thing is then to gather the information to prepare a cabinet submission to do the application for the declaration of the disaster. That's what we do now. Also supporting farmers in terms of rivers that were destroyed, low water bridges that were destroyed on farms. So that's what we are busy with right now. Lesifundazwe sesifake isicelo sokuba sihlonzwe njengenhlekelele kulandela izikhukhula. Sisalinde impendulo kuhulumeni kazwelonke. Umndeni womfana owanyamalala ngesikhathi esesikhungweni sokusoka esingabhalisiwe ngokusemthethweni uthi ufuna impendulo. Lo mndeni uthi sekuphele unyaka indodana yawo ingazi ukuthi yashonaphi. Lo mfana wase-Itsoseng ngaseSoshanguve kubikwa ukuthi wayiswa kulesi sikhungo umalume wakhe ngaphandle kwemvume yabazali bakhe. Wagcina ukubonakala kule ndawo umfanyana esikhathini esingangonyaka esedlule. Walethwa kulesikole sokusoka umalume kanye nomngani wakhe ngoNhlangulana nyakenye. Umngani uthi ngisho noma befika uzombheka umfana lapha, kwathi ngokuhamba kwesikhathi sebephindele entabeni, wathi umnikazi walesikole akaze abhalise lapha. Uthi umnikazi walesikole uyaphika ukuthi lo mfana wakwabhalisa lapha. IRolisa ithi izikole zokusoka ezivulwa ngenxa yokwenza inzuzo ikona ekukholela ekutheni kwanda isibalo sabantu abanyamalalayo. If you go to these illegal initiation schools, you will find even the boys who are not in their families practicing this culture are forced to go to the initiation schools because they are just after money. Umnikazi walesikole oneminyaka engama-30 nomuvo uzovela enkantolo kusasa eyobhekana namacala okunyamalala kwalomfana. Abazali banxusa ukuthi baqinisekise ukuthi izikole zisemthethweni nomnyango wezomdabu ngaphambi kokubhalisa izingane zabo. Abahlali belokishi yaseLamontville kumazantsi weTheku abambisani nokuvalwa kweeposi kule ndawo. Esi sigqibo sibangele ukuba abahlali bakhuphe imbalelwano yokuvulwa kweposi nanjengoko iza kuchaphazela kakhulu abantu abadala abadla umhlalaphantsi. Umnyango wezezimali kuzwelonke udalule ukuthi isimo sezimali se-South African Post Office siyaqhubeka nokuba sibi nakulo nyaka. Ungqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubele uthe amagatsha angama-314 asevaliwe ezweni lonke kusuka ngomhla ka-1 kuMbasa ngo-2020 kuze kube umhla ka-5 kuNhlaba kulo nyaka. Iningi labahlomula izibonelelo lisebenzisa iposi ukuhola isibonelelo. Izinkinga iposi elibhekene nazo ziholele ekutheni abantu abahola isibonelelo sikahulumeni abangaphezu kwezinkulungwane 5 bangayitholi imali yabo ngenxa yezinkinga zobuchwepheshe. Kwathiwa iyandiza emoyeni, ngaya kaSASSA, kwathiwa ikhona imali eposini banganginikeza. Kwaku-April, kwawu-April, kwawu-May, kwawu-June, ngazothola ngoJuly imali yami. Izakhamizi zikhathazekile ngokuthi ukuvalwa kweposi kule ndawo kuzoba nomthelela omubi kwabahola impesheni. Aliqhubeka iposi, kepha-ke ngoba siyezwa ukuthi amahemhem ayasho ukuthi ayaphela amaposi, sizwa ngabona laba abaholela bakaSASSA. Ake sibonele, abasibonele indlela ezobalula kwabantu abadala. USASSA weluleke abahola impesheni ukuthi basebenzise ezinye izindlela zokuhola. Sikumkhankaso wokwazisa abantu bakithi ukuthi banelungelo yokuyishintsha indlela abayithola ngayo imali, mekuwukuthi-ke kunomuntu ofuna ukuyishintsha indlela ayithola ngayo le mali yesibonelelo. Esitatimendeni, uhlangothi lwabatakuli bebhizinisi eposini bathi iposi lafakwa ngaphansi kwabatakuli i-Business Rescue ngenxa yokuthi banezinkinga zemali. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ukuqondiswa kwezigwegwe kwamalungu e-EFF ePhalamende sekuhlehliselwe isikhathi esingaziwa. Lokhu kudalwa ukuthi owayephakamise ukuthi kulalelwe leli cala lokuqondiswa kwezigwegwe ecele ukushenxa kulo namhlanje noma izolo ngezizathu ezahlukahlukene. Le yimibono eyavela ngo-August walonyaka uphelileyo ngexesha amalungu e-EFF enyanzelisa ukuba umongameli Cyril Ramaphosa aphendule ngokubiwa kwemali eyayifihlwe kwisofa kwifama yakhe yasePhalaphala. Kwaye kwavela umbhodamo aze amanye amalungu e-EFF akhutshwa. Amalungu e-EFF amathathu, uVeronica Mente, uNazier Paulsen kwaye noKhanya Ceza, baza kujongana namanyathelo, kodwa igqwetha ebeliza kukhokela ubungqina lirhoxile. Whether I like it or not, There may be some allegation that I've taken sides. We had no objection to Mr. Arendse's withdrawal. We understand his position and we wanted to express our commendation to him for taking the cautious approach that he is taking. I agree with him in terms of the presumption of bias that there, or perception of bias that there could be. So, Chairperson, I would propose that we accede to his request to be released. As a committee, we shouldn't complicate any of these reasons that he advanced, but for us is to accept. Kodwa umbutho we-EFF le nkqubo ithatha ixesha elide. We must underscore the delay in justice that this entire development is going to cause. Akhona namanye amalungu e-EFF aza kujongana nenkqubo yoluleko emva kokuphazamisana neenkqubo zasepalamente ezibalula intetho yobume besizwe kamongameli ebutsheni balonyaka. Kwiindaba ze-SABC ndinguBulelani Philip Palamente. iRise Mzansi ithi isichithile isimemo samaqembu abusa ngokubambisana akuleli sokuthi ibe ingxenye yawo. Umholi waleli qembu Songezo Zibi uthi lokhu ngeke kulisebenzele lakhe iqembu. Umfelandawonye wamaqembu ahlukene kwezombusazwe kuleli usufinyelele eqenjini iRise Mzansi ngenhloso yokuthi nayo ibe mdibi munye. Kodwa leli qembu elenganyelwe uSongezo Zibi lishaye phansi ngonyawo. We've also been asked by some would-be donors that we would get assistance if we are part of the multi-party coalition. And there are money that we could have got by now if we had been part of that, but it doesn't work because the very formulation of it is premised on fighting the ANC and the EFF. Njengoba amaqembu ezombusazwe kuleli elungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo aseqalile ukuhlanganisa uhlu lwamagama amalungu azowamela azothunyelwa ezishayamthetho zezifundazwe nasephalamende. IRise Mzansi izosungula indlela abazohlolwa ngayo abamele yona. We will have a number of actual steps that are put in place and processes to manage that, one of which will also involve the appointment of an independent nomination and vetting committee, which will include, again, several people who are highly regarded in society and whose track records are essentially well known and well defined. Kusenjalo, leli qembu lethula izinto ezimqoka ngalo okubalwa kuzo ubulungiswa kwezomnotho, ukwakha isizwe, indlela elihola ngayo, ukuguquguquka kwesimo sezulu kanye nokuba neqhaza emphakathini. Inhlangano engenzi inzuzo iPartners for People and Planet ihloniphe izikole zaseThekwini ezikhombisa ukuyinikela ekongeni amanzi. Lokhu kulandela uhlelo lwezinyanga eziyi-12 lokuqeqeshwa kwabafundi bezikole eziyi-15 ngamasu okonga amanzi kanye nokubaluleka kwawo. eThekwini izikole bengenzi kahle kongiweni kwamanzi nenqazinda endala yamanzi axhazayo zikhethwe inkampani yezemvelo ukuba ziqeqeshelwe othisha nezingane zesikole ukuba babe amanxusa amanzi. Triple P wasifundisa ukuthi abantwana ababe nezipakupako abayiphathayo bafike nazo esikoleni and then bangagcwali nje laphana kumathephu bamosa amanzi aqhaqhaze nje noma bewasha futhi okunye noma bewasha ngoba bayadlala esikoleni ukudla i-nutrition uma sebedlile kuba khona ama-local basin. U-Triple P usisizile wasinikeza ithuba lokuthi asitshele nokuthi asenzele ompompi ababizwa ukuthi ama-push taps. Iy'ngane zaka-grade 6 ngomsombuluko nangolwesihlanu bayakwazi ukufunda imitha yamanzi. Le nhlangano engenzi inzuzo inxusa imiphakathi ukuba iqikelele ukusetshenziswa kwamanzi ngendlela efanele. So we really needed to do something drastic and not just patch or fix a leaking tap, but to actually improve the whole infrastructure to make sure that it functions properly. Lolu hlelo luzosatshalaliswa nakwezinye izifunda. Eyindasi nginguVusi Khumalo eThekwini. Kanti ke mbukeli ake sibheke kwezomnotho. Beluphansi lwerandi eyimakethe izolo kusihlwa. Irandi libiza selika 24 cents kupondo. Stock Exchange ivale inkomba yezabelo iphansi izolo kusihlwa. Igolide libiza $1884 i-ounce, iplatinum libiza $80,904 i-ounce, uwoyela ongahluziwe ubiza $96.07 umphongolo. Okwamanje ke mbukela sinje ke qu ngapha ngaseyitolo, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Selokhu kwathi inhlo imibhikisho ibamba iqhaza elimqoka ukuletha uguquko lapha eNingizimu Afrika. Umbiko weKhomishana yamalungelo abantu iSouth African Human Rights Commission yango-2018 ubonisa ukuthi iminyaka yonke kuba nemibhikisho engaphezu kweyinkulungwane eziyi-13,500. Imvamisa-ke okushoshozela lemibhikisho ukungagculiseki kwezakhamuzi emphakathini edla imbuya ngothi. Ukucubungula kabanzi ke lolu daba nokusebenza kwe-South African Human Rights Commission, sixhumana ke nesinye seyikhulu kule khomishana, uZamantungwa Mbeki. Zamantungwa, asikubingelele sisi, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyajabula ukuba khona. Njengoba nje umbiko wenu ukhomba ukuthi imibhikisho eyenzeka kuleli ngonyaka iba ngaphezu kweyinkulungwane eziyi-10,500, engabe lokhu kusho ukuthini ke ngokusebenza kweyinhlaka yikahulumeni lapha eNingizimu Afrika? Lokho kusho ukuthi abantu abajabulile neze neze njengokusebenza kukamasipala, kakhulu njengokuthi omasipala bebenikeze amanzi, bebenikeze ugesi nezindlu. Abantu balana eSouth Africa abajabulile neze. Uma bengajabulanga-ke, kusho ukuthi baya khona estradini bayobhikisha. Uma ngabe-ke sebeya-ke kuyobhikisha-ke, Zamantungwa, njengoba sizwa ukuthi nje kuba yiy'khathi ey'ningi lapha eNingizimu Afrika, engabe nina-ke njengekhomishana, ukuze phela ngoba amalungelo abantu ashaywa indiva ngendlela eshaqisayo, ingabe zikhona yini-ke iy'nyathelo nina eniy'thathayo nibambisane ney'nhlaka zezomthetho ukuze kusizakale abantu? Kuningi esikwenzayo thina siyinhlangano yamalungelo abantu. Sike sihambe sibe nento kuthiwa siyibiza nge-complaints handling, lapho abantu nabantu, umphakathi nomphakathi, ongabhalela khona i-commission usho ukuthi bona inkinga ababhekane nayo iyini. Kulokhu nje, 2 weeks ago besiseSedibeng, sikhuluma nomphakathi wakhona nomasipala wakhona ngey'khalo zakhona zabantu abaseSedibeng, bekhala bona ngezindlu abangazitholanga. So kuleyo yinto, umuntu uma efikile khona e-commission, kubalulekile, kuphoqelekile ukuthi thina siyi-commission sisithathe leso sikhalo sabo, sisise kuleyo department leyo e-relevant, size ukuthi baphendula kanjani, bese senza siyaqiniseka ukuthi lento abakhala ngayo bewumphakathi bayakwazi ukuthi bayayithola. Manje ke nina njenge Human Rights Commission, yini ke enibe seniyenza uqinisekisa ukuthi uhulumeni uyaphendula ke mangabe senifikile khona, ukuze kufezeke kumsebenzi wawo oshicelelwe kumthetho sisekelo wokuthi uhlinzeke umphakathi ngeyidingo nqangi? Kuze siqiniseke ukuthi uhulumeni uyaphendula, kuningi esikwenzayo. Ikhomishana inawo amandla yokuthi i-subpoena, kusho ukuthi through i-NPA sikwazi ukuthi siqiniseke ukuthi umuntu uyafika ngaphambi kwakho, ngaphambi kwethu thina commission, ezophendulela lezo zinto thina esimbize zona or simbuze zona. Makuthi yena loyo muntu akayiphendulanga iy'ncwadi zethu, bese siyi-commission yamalungelo abantu siyakwazi futhi ukuthi siye enkantolo. Sike saya enkantolo eMpumalanga nakwamanye ama-provinces lapho sifuna ukuqiniseka khona ukuthi uhulumeni uyaphendula, futhi uhulumeni uyakwazi ukuthi anikeze lento ebesithi thina ile community or lo muntu befike kuthina akazoyicela. Ngiyazi futhi, Zamantungo, ukuthi njengoba nje ni Human Rights Commission ni Chapter 9 institution, niyafana kanjalo nehhovisi lomvikelo womphakathi. Manje nezenu mhlawumbe izincomo enziyeni eniyenzenze noma niqhamuke nazo kuyimpoqo ukuthi zilandelwe. Ngikuzwile ke ukhuluma ngendaba yokunikela izinkantolo kanye noku-subpoena. Kuqinisile, kunjalo. Ohulumeni, ngaphambi kokuthi thina si-release i-report, kufana mhlambe nale report le ephume 2 weeks ago, le yamanzi eKZN naseLimpopo, into esijwayele ukuyenza ukuthi ngaphambi kokuthi i-report liphume, bona labo bantu asingababuza mhlawumbe ukuthi ama-respondent, whether u-president or i-department ethile or umuntu oyedwa manekile kuleli report, uyanikezwa yena ithuba ukuthi ithi nali i-report, sizolikhipha leli report. Uyabona yini wena ukuthi faneke uyenze ini na? So ngaphambi ukuthi nama-report ukuthi siwakhiphe, siyabanikeza wonke ama-department naye i-presidency, and amanye ama-report ngokomthetho siphoqelekile nokuthi siwanikeze yena umongameli, azi ukuthi thina siyi-commission sifanele siyiphenya lento and besiphenya lento. And nakomthetho futhi, ku-Human Rights Commission Act, abomasipala, ama-department aphoqelekile to cooperate with the functions eye-Human Rights Commission. Mabebona ukuthi asibonani neselinye, nabo bavumelekile ukuthi bavumelekile ukuthi nabo basise enkantolo. Manje mangikulalela, Zamantungwa, ngiyacabanga nje ukuthi mhlawumbe uthini umbono wakho mayelana nokuthi, njengoba uchaza nje ukuthi mhlawumbe kunokuthi abantu baye ezitaladini bagcine sebemosha nengqalasizinda, mhlawumbe ikuphi okufuneke bekwenza kulula ukuthi beze kini njenge-commission, balethe izikhalo zabo, bese kuba yini enizedlulisela ezindaweni lezo okufuneke lezo zikhalo ziye khona? Kunjalo, siyabagqugquzela abantu ukuthi beze kuthina, besisebenzise njenge-Chapter 9 institution. Siyatholakala kuwonke ama-province. Lapho sikhona siya-assess i-complaint, sizame ukuthi sibe on the side of i-community, abantu. Kodwa uzobona sisukuthi i-frustration kuba isikhathi lapho kuzothatha khona ama-processes. Ungacabanga ukuthi mawunesikhalo hlampe samanzi, ukulinda olunye usuku kuba yinto eyi-frustration kuwena. That's why abantu bebona ukuthi ama-processes, whether ama-process kamasipala or ama-process wa-department or wonke umuntu wokuhulumeni, athathe isikhathi eside, and sebabona ukuthi kungcono bona bazithathele izandla, bayenze lokhu bona bakwazi ukukwenza, kuwulokhu kubhikishwa. So sithi thina siyi-commission, sithembeni and abeze nakithi, besizame sibone ukuthi asikwazini ukuthi sisebenzisane ndawonye khona sizobona ukuthi hhayi nje kuphela loyo mphakathi okwazi ukuthi uthole leyo nto oyifunayo, but neminye imiphakathi sikwazi ukuthi nathi siyisize. Yebo, manje mangabe ke senihambile, Zamantungwa, mhlawumbe nahamba nayoxhumana nezinhlaka kahulumeni lapho kusuke kukhonondwa khona, ni ngokubona kwenu kuye kwenzeke kanjani? Mhlawumbe izimfuno zabantu lezi abasuke bekhala ngazo bayakwazi ukuthi bayithole, okanye mhlawumbe izinhlaka kahulumeni zihudula izinyawo noma zigcine sezibafeyila laba bantu abadla imbuya ngothi? Akufani, sisi. Kukhona abanye ohulumeni abasebenzayo, abakwazi ukuthi bephendule besheshe, okusebenziseka kalula nabo. Abanye omasipala, mawucabanga, ngenza isibonelo, mhlawumbe sithi Emfuleni umasipala u-under administration, so kunzima kulapho ukuthi loyo masipala ukhiphe imali ukuze ulungise izinto zomphakathi wayo. Sibona ukuthi izinto ze-Vaal River ne-sewage eyenzakala lapha kumasipala wase Emfuleni kunzima, ngoba nabo bathi kuthina uma sebebuya yona leyo mali ayikho. I-Rand Water ebakoleda imali, bakoleda imali ku-Eskom, so uma befika bona imali iphuma kanzima, bese thina siyazama, bese siya uhulumeni ophezulu oCogta, sithi Imfuleni ithi ayinamali. Leyo mali zabantu bomphakathi sizoyicela la, sizoyiqoqoda la kwa-Treasury. Sone lento yaseHamaskala yahamba yayoqoqozela imali kuphi? Ku-Treasury, ukuthi Treasury, cela ukhiphe le mali le ukwazi ukuthi ikwazi ukuthi lo mphakathi usizeke. So wethu thina umsebenzi ukuthi sazi ukuthi iyiphi le minyango okufanele ukuthi siqoqode kuyo, uyivuleke ukuze idingo zabantu, bantu bakwazi ukuthi bathole lento abayidingayo. Ngokubona kwakho ke futhi nje ke nomsebenzi enwenzayo, engabe sengisho ukuthi ingabe yini okumele ukuthi yenziwe ukuqinisa izinhlaka zokusebenza kwe-South African Human Rights Commission? Kuningi okudinga ukuthi kwenzeke ukuze kuqiniseke. Sidinga i-visibility, sidinga amahhovisi lapho abantu abakhona. Yiyo lento esiyicelayo, sicela ukuthi in the rural areas senzeke nathi ama-ofisi khona, sikwazi ukuthi sitholakale, sibe ne-reach kubantu laba abasidinga khona. Abantu abasemadolobheni bayakwazi ukuthi besithole kalula, sitholakale ko-WhatsApp, kanjalo kanjalo, kodwa abantu abahlala emakhaya abasitholi kalula. Siyazama-ke ukuthi thina siye khona, siyofike khona, senze ama-outreach khona, bekwazi ukuthi basitshele izikhalo zethu. Kodwa kwamanye ama-province, uma ucabanga ukuthi ihhovisi lilodwa e-Northern Cape, kodwa i-Northern Cape ingaka. Sidinga ukuthi sithole amanye amahhovisi khona abantu bezokwazi ukuthi ngempela bayibone ukuthi ikhona le commission yamalungelo abantu, iyasebenza, isenkantolo, ikhona komasipala, siyasebenza, sizama ukuthi lezo zinto kufanele ukuthi abantu ngabe bayazithola, bayazithola. Manje engabe i-Human Rights Commission iphoqekile yini ukuthatha izinyathelo? Niyakwazi na njenge-commission ukuthi nithathe izinyathelo uma ngabe ke imibiko yenu ishawa indiva? Ebo, siyakwazi ukuthi, ngoba bengishilo ngaphambilini ukuthi siyakwazi ukuthi sikwazi ukuthi sithathe izinyathelo. Umasipala or loyo muntu, i-department leyo e-relevant isuke inikeziwe i-report, so angeke ithi ayazi ukuthi ibandelekile kuleli report. Mase kuphela ukuthi sibone ukuthi hayi, ngempela abalaleli, or mhlambe senza nje i-investigation engeke iphumele ku-report, mhlawumbe umasipala akaphenduli, ngoba bengishilo uyakwazi ukuthi umuntu um-subpoena, ngoba ngokomthetho baphoqelekile ukuthi ba-participate and must be responsive to ama-chapter 9 institutions, kuwonke ama-chapter 9 institutions, ngoba ama-chapter 9 institutions engayilutho uma ukuthi umasipala or ama-department or even i-private sector ayiphenduli kulezi zinto thina esizibonayo, ngoba i-role yethu is to oversee, i-oversight. So kungakubi ukuthi uthole umasipala odinga ukuthi uphoqwe ukuze uyenze lento ofanele ngabe uyenziwe, kodwa kuyafika-ke leso sikhathi and kumele ukuthi ngaleso sikhathi nathi sibaphoqile. Zamantungwa, bengicela nje siphethe ngokuthi mhlawumbe ukusinika imininingwane ke South African Human Rights Commission, lapho abantu noma umbukelo sekhaya ngakwazi ukuthi axhumane nani khona uma ngabe kungenzeka ukuthi bayithola bese simweni lapho bedinga ukuthi balethe kini mhlawumbe ukukhononda kwabo ukuze nidlulisele phambili. Okay, Human Rights Commission inamahhovisi kuwonke ama-province ethu. Umuntu engabheka nje mhlambe online ose KZN ebone ukuthi amahhovisi abo akuphi. Kodwa siyatholakala naseyingcingweni le eyethu eyalana eGauteng, u-011 877 3700, yilena yethu eyalana eGauteng. Kodwa kuwonke ama-province akhona ama-office. Amanye ama-office atholakala naku-WhatsApp, atholakala naku-email, khona abantu bezokwazi ukuthi be-accessesane nathi. Kodwa umlaleli uma engabheka mhlampe nakuma-social media pages ethu, engabona ukuthi namhlanje sisebenza kuyiphi indawo, kuyiphi region, okuyiphi i-ward ye-province yayo. Siyajwayela nje ukuthi sixhumane ngabantu kaningi on ama-social media pages ethu, Instagram naku Twitter siyatholakala, futhi naku YouTube page umuntu engabona eye khona ebona ukuthi yimuphi umsebenzi uCommission oseyenzayo. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho, Zamantungwa. Ningadinwa nje ukwenza umsebenzi wokumela phela nokulwela izakhamuzi zakuleli ezidla imbuya ngothi. Kubonga thina, siyabonga. Mbukeli, besixoxisana ke noZamantungwa Mbeki osebenza ekhomishaneni yamalungelo abantu kuleli, i-South African Human Rights Commission. Okwamanje ke mbukela, sinje ke qu ngapha ngaseyitolo, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya jikelele. IMorocco isiqokwe njengezwe elizosingatha imidlalo yamanqamu omqhudelwano wendebe yase-Afrika, i-Africa Cup of Nations engonyaka u-2025. Kanti-ke kuyaziwa ukuthi phela sekunesikhathi leli zwe lisenyakatho yezwenikazi lizama ukufaka isicelo kodwa kungalungi. Phela-ke yasifaka isicelo sokusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba ngo-2010, kodwa hhayi, yakhala ngaphansi. Ukuxoxa kabanzi ngalokhu sixoxa noSibusiso Madonsela womsakazo Ukhozi FM lapha e-SABC. Mkhaba, sikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Sibingelele kuwena Mamtshali, sibingelele kuyithimba lonke lekhaya jikelele, bese sibingelela bonke nje ababukeli abahlezi nathi ngalesi sikhathi. Mkhaba, nansi Morocco isize yalithola ithuba eliyingqayizivele lokusingatha ke imidlalo esezingeni eliphezulu kade bakithi zama. Kuyiqiniso lokho, Noxolo, ukuthi kade bezama. Ngicabanga ukuthi inhloso yabo, izwe laseMorocco, ngendlela abayibona beyizwe linothe ngakhona, isifiso sabo kusingathi umqhudelano omkhulu wendebe yomhlaba, ngoba uzokhumbula nangonyaka ka-2026 bebefakile ukuthi basingathi umqhudelano wendebe yomhlaba, kodwa ke bahluleka, behlulwa ke izwe amazwe amathathu azosingatha lo mqhudelano ngokubambisana, ku-United States, Canada neMexico. Kodwa ke ngikholelwa ukuthi kukodwa ke lokhu ukusingatha lo mqhudelwano. umqhudelwano wase-Afrika kusho likhulu eh, ngoba ke siyazi ukuthi osukwini layizolo i-executive committee noma nje singathi isigungu esiphezulu senhlangano eyengamele ibhola ezwenikazi lase-Afrika kuyi-Confederations of African Football abayazi kakhulu nge-CAF ngamafuphi bebehlangene lapha eCairo ukuzovota ukuthi ke ilona kuyiliphi ke izwe elizothi ngathi umqhudelwano we-AFCON ngonyaka 2025. Nangempela ke lamenyezelwa ke izwe laseMorocco, engikholelwa ukuthi bajabule kakhulu izakhamuzi zakhona ngoba umqhudelwano we-AFCON umqhudelwano osezingeni eliphezulu kakhulu. Noma bengagcinanga ke ngokumemezela abango-2025 kuphela ama-host, namazwe ke azosingatha ngokubambisana ngonyaka 2027 nawo amenyezelwe osukwini layizolo, mamtshana. Amazwe asentshonalanga wemkhaba ayaye ke entshonalanga neAfrika, that is, ayaye ayibone engomakhonya bekweze bezwekazi Afrika uma ngabe kuziwa ebholeni. Ingabe nina ke njengabahlaziyi nibabona ngempela belimelana izwenikazi ebholeni? Ngicabanga ukuthi amazwe aseNorth aya investa kakhulu, ayifaka imali ekuthuthukisweni kwebhola lenyawo. Ngeke size sikubalekele lokho. Yes, kuyiqiniso lokho okushoyo, kuhlezi kuvela. Uzokhumbula nje ukuthi iMorocco yenze kahle kakhulu emqhudelwaneni wendebe yomhlaba ebekade ibanjwe eQatar, yaqopha umlando, kodwa as ama-Africans bebekhombisa ukungakujabuleli lokho ngoba banalento yokuthi ke bathanda ukuzenza abantu base-Europe or baseMelika kanjalo. Kodwa nje ukubhekana neqiniso ngqo, siza kulombuzo wakho obuzayo, kuyiqiniso amazwe aseNorth ayaqinisekisa kakhulu ukuthi ke ayayifaka imali ebholeni. Yingakho nje ubona ke amazwe ke afana nabo oMorocco, o-Egypt ehleze sezingeni eliphezulu uma ngabe ubhekisisa emqhudelwaneni emikhulu efana nale, nabadlali bakhona futhi ingakho kusheshe kube lula ukuthi ke bahambe beyodlala phesheya kwezilwandle. Kodwa uma ngabe uyabheka ngapha thina eSouthern, ayikuthanda ukuthi kube nzima ngoba nezimali uthola ukuthi ke kukhona osomabhizinisi abaqinile, ngokunjalo nohulumeni ukuthi angakwazi ukuthi alethe intuthuko kusukela emazingeni aphansi ukuze izwe likhule, kuye kube nzima lokho. Yingakho uthola ke sesilandela ngemuva ngoba kwakona nje ukubheka izinkundla okudlala kulona ke iqembu lesizwe laseMorocco, iqembu lesizwe laseMorocco ngeke ulifanise neBafana Bafana. IBafana Bafana mawuthi ke home ground yabo kuthiwa FNB Stadium, kodwa uma ubheka ngokwezwe laseMorocco kuthiwa Virus Stadium, ngendlela ke abanothe ngakhona nangendlela abaqinisekisa ngakhona ukuthi balithuthukisa ibhola labo. Ngiyakuzwa lapho Mkhaba. Kusho ukuthi nje ungasho nokuthi ingqalasizinda ke yamazwe lawa sentshonalanga ingcono uma ngabe kuqhathaniswa nengqalasizinda yalapha eNingizimu Afrika. Kakhulu kakhulu, noxolo. Yabona nje njengoba sikhuluma nje ngayo iMorocco, uma ngabe nje ubheka izinkundla abanazo ezisezingeni eliphezulu, engasingatha imidlalo esezingeni eliphezulu, ongewamangala noma kuthiwa mhlawumbe ngelinye ilanga kuthiwa umqhudelwano weClub World Cup uyathatha usuye eMorocco, ngoba khona inkundla efana njenge-Stade Mohammed V okuyiyona eyaziwa kakhulu, eyisetshenziswe kakhulu uma ukuthi kunemidlalo emikhulu okufana nemidlalo yamanqamu ye-CAF Champions League, ngokudlalo ngokunjalo futhi nemidlalo yezwe yakhona lapha eMorocco. Kube khona inkundla abaJibok El Arab Stadium, kube i-Prince Moulay Abdellah Stadium, kube Stade Adra Stadium, Stade de Marrakech Stadium, iFez Stadium, Stade Ibn Battuta. Ngikhuluma ngezitadium la ezisezingeni eliphezulu ngendlela eyisimanga. So uyabona ukuthi ke makhona izitadium eziwu7 ezisezingeni eliphezulu ezifana nalezo, angeke kwakwenza nawe ukuthi ungabazi ukuthi ke izwe laseMorocco lingelinye ke elineyingqalasizinda esezingeni eliphezulu. Kube khona kamazwe uma ngathi uyabheka nje, ukwenzela umzekelo, izwe laseCameroon lalikade linikeze ithuba lokusingatha umqhudelwano weAfrica Cup of Nations ngonyaka ka2019, kodwa bathi mabebheka ke abalandelelayo ukuthi ngabe izinkundla sesezingeni elinjani, kwaphoqeleka ukuthi ke baliphuca manje izwe laseCameroon ukuthi lisingathe umqhudelwano weAFCON. Yingakho ke ngithi kubalulekile ukuthi ke mawukuthi niyizwe nifake emalini ukuthi ke lithuthukiswe ibhola nezingqalasizinda zakhona. Yingakho nje ilo izwe lase Morocco linikezwe ithuba lokuthi lisingathe umqhudelwano weAFCON yangonyaka 2025, ngoba uma ungabe ubuka ngonyaka 2027 mathatha amazwe azobamba azosingatha umqhudelwano wakhona ukubambisana, iKenya, iUganda, iTanzania. Lokho kuyakutshela ukuthi iMorocco kusho ukuthi yona ikulungela ukuthi ingakwenza lokho, ingakho bayibeke ngaphambili ngonyaka 2025, kwase kuthiwa laba iKenya neUganda neTanzania asibanikezeni u2027 ukuze sizobanikeza ithuba lokwenza amalungiselelo awo lomqhudelwano. Hayi cha, izitedium eziwu7 ezisezingeni eliphezulu. Kushuthi ingakho ke ngesikhathi sithola thina ithuba lokusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba ngo2010 yabonakala ikhala impela iMorocco ukuthi hayi cha, bekuyiyo bekumele ukuthi ngabe inikwa leli thuba. Nina ke nje njengabahlaziyi bebhola nakubuka kanjani lokhu kukhononda kweMorocco ngalesa sikhathi? Ngicabanga ukuthi bakhononda ngendlela abakhononda ngayo, kodwa ke enye into ebalulekile uma ngabe ubhida noxolo isisoka sakho, ngoba ukuba nezinto onazo ogabe ngazo isisoka singekho ngeke usize ngalutho. Thina lokho esisuke sibheka ukuthi liphi izwe lingahost. Yes, iNingizimu Afrika yaphumelela ekutheni usingathi umqhudelwano endebe yomhlaba ngonyaka 2010 because okwakubekwe etafuleni konke kwakunezikhathi ukuthi ngesikhathi esiwukuthi izitadium eziwukuthi zobe sezikulungele, amahhotela ke, indawo zokupractice amaqembu, akuzona izinto eziyinkinga lezo. Nakhu bababonisa ezithombeni yonke into, babona ukuthi hayi, iNingizimu Afrika ngeke izihlule ukuqala kabusha izitadium efana no-FNB Stadium ilungise, oNelson Mandela Bay, oMbombela Stadium, olona o-FNB, oMoses Mabhida. So kwabalula ngalokho ukuthi ke etafuleni esasikubekile thina kwakuthe ukunotha kunalokhu okwakubekwe ilo iMorocco, ngoba engingakusho ukuthi iMorocco yafika nje yona yadla ngamabala kuphela ukuthi hayi, sivele sesinazo into ezifana nalezo, kodwa ukubuka ukuthi kuphi enizokuqala phansi nikwenze kube sezingeni lokusingathi umqhudelwano wendebe yomhlaba. Yes, kuyiqiniso bakhala, kodwa ke thina sathi uma ngabe sibuka siyibona iplan yeNingizimu Afrika ukuthi hayi cha, uyabona bekukhishwa abantu abanesisoka ngempela la bebengeke bangabuyi na ingoduso na kanjani. Kodwa nangempela kwathi makufika isikhathi sokuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba zonke izinto zayisezingeni eliphezulu, ingakho nawo sathi mangabe siwusingatha waba sezingeni eliphezulu. Engikholelwa ukuthi futhi njengoba iNingizimu Afrika ifisa ukusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba yabesifazane ka-2027, ngeke ngamangala futhi makuthiwa i-World Cup elandelayo yabesifazane izosingathwa la eNingizimu Afrika, ngoba singelinye lamazwe ase-Afrika eselikhulile ngey'nqalasizinda, ngokunjalo futhi esesikubonile ukubaluleka kokusingatha imiqhudelwano emikhulu. Sibonga kakhulu ke Mkhaba ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Sibonga kakhulu noxolo. Umbukeli lo bekuwuSibusiso Madonsela odume kakhulu ke ngelikaMkhaba, uyintatheli yeindaba zezemidlalo lapha e-SABC ngaphansi komsakazelo womphakathi Ukhozi FM olumaphiko phiko. Okwamanje ke mkula sinje ke qu ngapha ngaseyitolo sobe sesibuya ke sesingena ehoreni lethu esibili sesikuphathela indaba ehamba phambili.